Laleleni ke bazalwane. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Masicele wasekhaya asifundele umbhalo okulelitshe. Wasekhaya mbuye sifunde nje lamazwi. Yanibingelela abazalwane. Amen. Yanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lethu libhale kanje. Lethu libhale kanje. ZCC osindisweni second livulwe RT Rev S livulwe Right Rev SR Hlophe yakhiwa uRev OM Nyuswa kanye nabazalwane 2017-02-04. Mayibusiseke inkosi lo msebenzi seswenzile okwamanje kuze kube phakade. Amen. Sicela ku hymn 65 sizojikeleza nabafundisi abakhethiwe hymn number 65. Ungoka Jehova umhlaba. Ungoka Jehova amasango okulunga. Amasango bengasakavuli bengasathi akavuli Ukuthi angazi ukuthi cha bekufanele
Amasango okulunga. Ngivulele amasango okulunga. Ngiza kungena ngibone uSimakade.
mama. Mama mkafundisha. Okay, uzobeka uwenje. Abangabophile la qala. Ngena mama ingane bahlala eMnyango. Ngithi ngalo hlala eMnyango ngithethela Ayikho inkonzo abazoba nayo ukuthi la ngaphandle. Basuke babelala bonke. Senze nanku umkhuleko kube uthula kulendlu nakubo bonke abadumisa phakathi kwayo. Kube uthula kulabo abangenayo nabaphumayo. Kube uthula kulabo abayithandayo nakulabo abathanda igama lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Masilabele iculo 1-4 kwehla uJehova.